siyasidinga
Ngisuma nokubongela bonke abalili lapha kwabhekizayo. Ngale nkonzo esibalethele yona minyaka yonke. Siyazi njengoba besifika lana lili lathi kunizolo labagezi izulu. Yo ngishaya le ngoma lethi baba bafaka indulo avulekile amathunabo ukuthi ngibonile imvula izolo ibageza futhi amathuna avulekile bangenile emzini wengcwele. Amen. Thina amaNazaretha sinenhlanhla enkulu kabi yokuthi sibuye size la kwabhekeza sizokhumbula abahlobo bethu abalela sizobakhumbuza ukuthi asibalahlile yeba sinabo ngazo sonke isikhathi. Amanye amabandla anayo leyo nto njalo. Leli nkonzo ihluke kakhulu nabona isela emhlabeni sizobanxusela ubaba mkhulu ukuthi aze abakhumbula abathethelele wonke amacala babe nawo. Amen. Ngakekho umunye esizethule izulu sizothu izulu umnikazi wezulu obamkhulu abangenise ezulwini lakhe. Amen. Noma ngabe ubona kangakanani uye umnikazi wezulu uyelo phethe ikhiye zezulu abavulele badumise bajabule kanye naye. Amen. Ngiyacela-ke ngicela kuthina-ke esisela emhlabeni ubani senze ukuthandwa ubaba mkhulu singazenzeli ukuthandwa yithina ukuze makuthiwa uyasiphuca le mphefumulo esiphefumula ngayo asingenise ngenjabulo emzini wokhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Isikolo ngempela singazenzisi. Isikolo sicicime. Senze ukuthi singene sigijima ezulwini. Amen. Ubona-ke umuntu lapha emhlabeni amanga. Awaphela amanga esontweni. Phele nokuzazisa. Bese ugombela asakha inhliziyo ezimnene asakhele nonembeza silazi ukusaba ihlazo. Ungakhuluma ngomunye umuntu uzukayitha uqamba amanga. Futhi ningenzi ngizocebana la kumina. Anolungisa iphutha lelo nilodwa. Mina kumele ukuthi ngimfundise ngifundisa kona. Amacala la enzayo uthethwa kwelizayo. Futhi msana ukwazi kathi nafika ninolwazi lwaleli ibandla nafika lana nigula. Sinaphila. Seniyashupha. Imekile kodwa baba mkhulu. Nama sangazi. Nobaba nangamazi. Nomkhulu futhi ngamazi, nomkhulu futhi ngamazi. Angazi ikumbe kodwa ngiyacabanga ukuthi naye ngamazi. Nanibona inyama kufana. Anayibheka into ekhulunywa uShembe. uShembe la ivule khona uphinde kuvale imoto. Ngoba mayivule kufaka emgodini uyaphinde kuvule imoto. Kuze usho umkhulila ukuthi sina boShembe lazivule khona kuvale imoto. Futhi nala izivale khona akuvule imoto. Uyabona makuvale umkhulilanga. Kuze kufike umunye uShembe ocela ke ngicela ungivulele bese ngivulela. Ngicela ke nisebenze umsebenzi ena uphothuke lengazenzile kuyo.
Nkosi futhi nezwi. Amen. Holy. Amen. Sizoba inkonzo yethu yalapha ngabhebezayo ngesitabelelo 7. Kaya sesikhombisa. Ngicela ungangena ugumede bakhona le ngaya sona nesibelelo. Nkosi busipha amandla. Siyazidinga izulu